Yamkhumbula. Yamkhumbula. Anti nangu Zamo. Sawubona Zamo. Kanjani? Njani? Wabekela ekhaya yini inkinga? Ayi. Yini inkinga yakho? Anti nje ngasho ukuthi angifuni ukuba isehluleki kuthiwa ngishoda ngemali. Hayi buyela ekhaya mntanami, buyela ekhaya Zamo. Uhamba nini uZamo anti ekhaya? Na manje ngihamba naye. Ayinankinga. Alright, nina bakashala kwamenzi yaphuza umlaza ngameva lendaba endlondle nophapha ekhanda ehla nasezantsi. Siyanamukela welcome once again kwi-Black Life TV igama lohleleka indoda ekhaya igama lami King Sichaka ngokaluqa. Angihambi mahamba ngedwa, uma ahlala nje yedwa ngudlali kwakhona. Njengoba usumzile ku-King Sichaka uhamba nami uMlangeni Magasela intombi yaseSwatini. Siyazi ukuthi it's a heritage month. Sonke sithi siyanibingelela. Kubalekile kakhulu ukuzazi nokuyigqaja ukuthi uba. Njengoba usumzile ku-King Sichaka echaza udaba lakho ukuthi yena ubani umaluqa baba. Anyways asikho lapho. Sibonge kakhulu viewers for everything eniyenza kuthina, and most importantly asifuni ukuthi singayisho lento le ebalekile ukuthi le show akuyona nje yanomba yabantu abafuna ukukhula, and mostly umuntu wesilisa fanele wazi ukuthi noma kuthiwa indoda ayikhali kodwa la ekhaya thina sakuvuleleka ukuthi ukwazi ukukhipha lokho ngaphakathi kwenu bese siyakwazi ukutholela usizo. Okubaluleke ngakho konke ukuthi makhona indoda yakho noma ubhuti wakho noma umalume wakho noma umfana wakini, landela le show ubone ukuthi amadoda akhaliswa yini le yenza ukuthi amadoda lawo besifazane kube ngazi ukuthi bayizitha. Kunento ezincane efuna ukulungiswa. Mangabe mhlawumbe uyi-advisor khona okunye ongasiza ngakho nawe wamukelekile. Mawuthi nenkontraki engasiza lamadoda la kubalekile. Njengoba ubona sinomlangeni Magasela sibuya phakathi ema-shelter. Sabona ukuthi lempilo abayiphilayo ayona impilo engaphilwa umuntu. Landela ishow ubone ukuthi sikuphatheleni indoda ekhaya. Thatha le thuba ngibingelele umbukelo weBlack Life TV. I am uMlangeni Magasela kuhlelo lwethu oluthi indoda ayikhali. Namhlanje ke ngihleli nobhuti wami la eduze kwami uZamo Kuhle wakamagojo Isibongo. uZamo Kuhle uzosithatha silandise ukuthi yini eyenza ukuthi ahlale la ahlala khona. Thina sifuna ukwazi ukuthi thina singamsiza kani as iBlack Life TV as kumsebenzi wethu ukuthi sisiza abantu, more especially mesibona ukuthi labo bantu badinga usizo. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila. Nesikhona. Ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyasho ukuthi ubani, then sobe sesiqala idaba lethu. Okay, sanibona Babukeli ya. Igama lami nguZamo Kuhle wamagojo. Ngize kule show uzonazisa ukuthi ngize ngihlale homeless ngibekwe yini. Uqala nje into engayisho uba nephupho ngeke esikolweni. Mangesikolweni ngasho ukuthi kwangahamba kahle. Ngafeyila. Ngaphinde futhi ngabuyela esikolweni. Mase ngibuye esikoleni kwesibili bese ngiyoba i-salesman ngoba uqaba i-engineering. Kodwa ngabomba shothi mhlambe akubanga into engiyidingayo. Mase ngibuye esikoleni kwesibili sokuyi-salesman kwaba nesixaka ekhaya ukuthi since kuyiphupho lakho ngabe yona into oyifuna ngempela. Kwaba nesixaka ngabe ngihlala no-anti ko-Benwood. Kwaze-ke wagcina ngathi naye esikoleni ngiyahoxa since sengishaya ne-decision making yokuthi ngala abanye bafuna okunye nami ngifuna okunye. Shuthi mhlambe ngcono nami ngizifulele okwami ngaphandle. Okay. Agcina sengihlala emgaqweni. Lalela-ke bhuti wami ngifuna ungithathe ngibeke kubona. Ukhulelephi, ukhuliswa uba? Nje before nje uzohambe uye ufunda ko-varsity, tertiary, wherever college. Ngifuna ukwazi your background ukuthi wena ukhulelephi, ukhuliswa uba? Mina ngikhulele eMzimkhulu. Ngikhuliswa uMatibe Shazi. Okay. Since nje isikolo nje primary from high school ukufunda khona. Ube umzali kumina ngale ndlela ukuthi waze wangena kuma feelings ukuthi noba kwenzeka ini kuyena ufuna ngibe khona ngendlela ukuthi since yena ube umuntu onemfuyo yogogo ube nokuthi indoda ufuna unake inkomo futhi ungabuyi inkomo zikabuya ngekhaya. Ezinye sezinto lezo ezigenza ukuthi ukuhluleka nje kodwa ukuzinikezela entweni. Awusisho reverse kancane. uMatibe uba kwena? Ugogo. Ugogo. So ukhulisa ugogo. Ukhona umkhulu ngaleso sikhathi? Umkhulu akasekho. So mekuyisalukwazi sonke. So umuntu okhulele emakhaya ulusa. Ngilusa inkomo. So khona lento esho ukuthi awubuyi inkomo zinjani? Zingabuyanga shuthi ukuthi iphumele.
into enzala ukuthi leyo nto ukhula nayo. iyona engigqugquzela kodwa engithi mangibuka empilweni futhi iyona beyiphinde ingikhiphe egcekeni ukuthi hayi ngcono uhlale ngaphandle ngoba inkomo azikho. Yeah. So uma ukhuliswa ugogo wafunda wa-matriculator, wawuqeda i-matric. Then wasuza la eThekwini usuzofunda, waqala wenza ngaqala ngenza i-engineering. Then washintsha. Ngafeyila-ke konke noma circumstances ukuthi ngaba ne-lack of confidence ukuthi ngisho ukuthi ngifeyilile, ngisho ukuthi impilo yami iphelile. Yabo. And ufunda la eThekwini? Ngifunda eThekwini, CTU. Oh, CTU. CTU. Okay. Uma uphi ngaso sonke leso sikhathi? Ways uma usewashona noma ubaba kwenzakalani ngapha? Uma usaphila ukuthi since-ke impilo uyazi uyaqhubeka. Ubaba wayekhona wadlula emhlabeni futhi naye afuna move on nempilo. Oh. Nami ngiyacabanga ukuthi ngingakwazi ukuthatha lesinqumo sokuthi ngithi la kanjani. Kodwa yena umuntu okhona engicabanga ukuthi uright empilweni. Kodwa ngesigaba sempilo sokuthi since ngumuntu wesilisa ekupheleni kosuku ufuna ngiyimele. Okay. Ubaba ushone nemimngakhe? Ubaba ushone neminyaka u-11. 11. So meshona ubaba uma mengasekho vele ekhaya. Uyasebenza wazi lutho? Ubaba uma yena uyatohoza. Uyatohoza akekho ekhaya. Unazo ezinye ingane uma? Unazo ezinye ingane. Siyingane uma siba u4. Okay. 5 yashona. Siba u4 bese yimina omdala enye esikolweni ezinye nje zingasho esikolweni. Okay. Kulezi ezu4 iphilayo uwena owazalelwa ngaphandle? Mina umuntu owazalwa ngaphandle omdala ukuqala mama. Laba abawu3 bazalo babo yedwa. Zalo babo yedwa. So awukazi ube ne relationship noma? Bengizama ubudlelwane kodwa angiboni zange sithole isikhathi. Ngisithola ngesikhathi enye into kune pressure ukuthi indlela engikhule ngayo angifisi bengathi omunye umuntu angakhula ngayo kodwa nje bengihleli ngibeke entweni ukuthi uma uyena. Kodwa ngiya-understand ukuthi zange understand ukuthi ngoba ukhetha into ethile. Yabo. Into yababuhlungu kakhulu empilweni yami yaphinda ngithinta kakhulu umphefumulo. Ngathi noba sengithola umlingane. Ngathi ngisho ekhaya kwathiwa ayi umuntu othile wena hayi ngeke akufanele. Waye umuntu onjani angiluma indlebe? Ngasho ukuthi ibala lemhlophe. Awuletha umlungu banqabe egcekeni. Banqaba ngoba phela basho ukuthi awusebenzi awunalutho. Umthathapho wena mfethu umlungu angiluma phela. Awungidonsi umlungu umthathapho. Ngasho ukuthi mawazi ukucommunicate. Ngicabanga ukuthi iyona into ekwazi ukuxhumanisa nabanye abantu. Enye into futhi uphinde wazi ukuthi wena ufunani. Since ngisasho kanje ezinye izinto since bengilonely kodwa ngizivumelanga ukuthi ngibe lonely angithi. Futhi ngalo ndlela ngiyakwazi ukuthi ngibe inspired kuma ezincwadini ngidlala i-chess ngithola amangani nje ama-mentor ngabe ngithola ngayo ndlela ama-mentor izincwadi ngifana no-Bob Proctor no-Napoleon Hill. Ngakwazi ukuthi le nto ngapha nami ngizama ukuyihila kodwa manje kuyasho ukuthi tough akufani ukuthi yabo nje isihlahla ngeke uvele usigobise isidala ufuna yabo lokhu uhila kancane. Into engifuna ukuyithola la my brother ukuthi yena into eyak-affecta kakhulu awucabanga ukuthi njengoba ubona ulinganisa isilinganiso ukuthi awubuye ekhaya inkomo ingakabuyi. Awubona ukuthi leyo nto yak-affecta in a good way because ugogo wayezama ukukhulisa njengendoda ukuthi kufanele usebenze kanzima as umuntu wesilisa ukuze ukwazi ukudla ithukuthuku zakho as indoda. Meaning providing. But don't you think ukuthi you not having a proper relationship with ubaba umama njalo nakho ku-affectile in the long run? Because I'm not saying mina ngifuna ukusho ukuthi ngifuna from you because wena wazi ukuthi mina ngiphila kanjani noma uma she was there as umama kuyindodana yakhe yokuqala uyithola support fully or ngenxa yokuthi nayo kwakufanele move on nempilo then wasuyithola njengomuntu ongathi aka-accommodatewa empilweni kamama. Ngasho ngithi uma uzamile ukuba uma kumina. Ngicabanga ukuthi ama-circumstances abesurround yethu nasoyithuba ubudlelwane bethu. Shuthi since move on nempilo shuthi umithe abanye abantu abangasho ukuthi since wena uza nobani ngabe unako ungakwazi so nje wena okukususa ekhaya nje yilokho ukuthi yena
uyimisela ukuthi uthole umsebenzi ukwazi ukubuyela ekhaya usiyindoda ucabanga ukuthi iyamukelekile? Ngikwazi ukusiza odadewethu ngoba iyona ndlela leyo. Ukuthi ngisebenze ngizimele. So I decide ukuhlala e-shelter. Injani impilo lapha e-shelter? I-shelter impilo inzima yona kodwa ilula manikhona nini. Okay. Ilula manikhona. Njengoba ngishilo ngathi i-communication ukwazi ukuthi ufunani iyona into ekusizayo. And akekho umuntu expect anything from you. Yeah, injalo. So ekhaya muye ekhaya khona ama-expectations akhona. Kakhulu ukuthi izayinkomo. Wabuya wena manje inkomo zingekho. Futhi awukakenzi lutho. Into engizwayo la mina zama kuwena ngizwe ukuthi yena what you are trying uzama ukubuyela ekhaya kukhona osukuphethe. And into ekwenza ukuthi uhlale la e-sheltini iyodwa ukuthi ufuna uphinde ubuye but uthi musuka lapha wabuya uzohlala kephi eGlenwood? ePenwood. Uhlala noba lapha yana? Bengihlala no-aunty kodwa yena ehlala kwenye indlu eceleni nangihlala kwenye eceleni. Pho hlukaniswa yini no-aunty? Since sazi ukuthi esikolweni yabo since lesikole bengisithola manje. Kwakhona ama-issues abakhona ukuthi ama-stipend ngeke nikwazi ukwalungisela since bengihlala ngala kwendlu eceleni ngirent ngala andihlala esayidini athola ukuthi sengiyakhinyeka ngcono mhlawumbe nami ngiyibonele. Yo. Kuyaluza udaba lakho Zamo. Yazi na senzeni kanjani? Uyaluza udaba la Zamo mbuke lapha ekhaya. Uchaza udaba lakho ulukuthi yena into yamsusa ekhaya kwakuwukuthi akakwazi ukuthi abuyele ekhaya inkomo engabuyi. Lokho ngezulu kuthiwa awukwazi ukufika ekhaya ungaphethe lutho. Is that what it meant? Yebo. So ngaleyo ndlela wagcina ubhuti esehlala kwi-shelter because uzamile ukuthi ahlale no-aunt. Unfortunately u-aunt nami eqashile la hleli khona. Naye wagcina engasasoli stipend esikoleni njengomuntu ade ufederisha ama-studies akhe. Kwase kuyamphoqa ukuthi amshiye u-aunt ahambe wasenqamela ukuthi ahlupheke yedwa. Kusho ukuthi uZamo ngamthatha njengendoda nje eyaziyo ukuthi ngempela njengoyindoda fanele usebenze kanzima ukuze udle ithukuthuku zakho. However impilo ayimvumela ukuthi enza kanjalo. So angazi kuzokwenzakalani. Ake ngithathe enye indoda ngihambe ngiye kuSichaga. Mhlawumbe uChaga uzoqhaba ne-solution because mina Mlangeni Magasela right now I'm only listening to history saZamo and ngiyamuzwa ukuthi uthini but I'm so worried at the same time umuntu ofundile njengaye ahlala endaweni ahlala kuyona. Hopefully singakwazi ukumsiza. Okwamanje asamsolanda uSichaga. Ilaba kashana kamenze yaphuza umlazanga ngefane nabendlondle nophaphe ekhanda. Siphinde sinamukele futhi ohlelweni olubizwa ukuthi indoda ayikhali. Kulolu hlelo ke sidinga indaba ezithinta amadoda nokuphazamiseka nje lapha nalapha empilweni. Okugcina ke kubenza bekhetha inqumo ezingaba yisiphambili ngempilo. Kungakho ke namhlanje sithe cha asiqhubeke nodaba eseliqalile umlingani wami lapha uMlangeni igama lami King Sichaga ngokaloqa. Asingene straight odabeni. Ukhona ke uAunty abakhulume ngayo ukuthi uyazi ngokufika kukaNdodana la eThekwini. Ande sabengele. Sawubona babukele. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila. Sibonga nje ukuthi uvumile ukuza la noma bekunzima ke. Kukhona nenye into ke esifisa mhlawumbe ukuyithola ngawo ukuthi ukhona uNdodana owafika kuwo zalo mfowenu ezohlala nawe kodwa wagcina ungamazi ukuthi uhlala lapha. Yebo. Kwenzakalani mawuthi uyakuthola wena? Wabaleka ekhaya ngazi nami ubalekelana ekhaya. Wazi ukuthi wabaleka ekhaya? Ngazi. Ukuphethe kanjani ukuba nengane kamne wena ongayazi lashona? Ukumphetha kabi. Akuphatha kabi. Wenzeni? Mhlawumbe ukuzama ukumthola. Mina. Ngizamile ukuthola emashotini. Nazo kubantu kuhlala emashotini. Uwazi lokho kuphela? Yebo. Mtshela ubudlelwano bakho nomfowenu mhlawumbe esaphila ukuthi belinganixoxa nifike la ukuthi khona izingane zakhe ezakhe kanjalo leyo nto le. Hayi bayihlala zakhe zemfowethu izami nezami zemfowethu. Benibhekelela. Yebo. Mawucabanga kungakahle mangathi uyabona ingane yakhe ehlala khona. Angisho ukuthi icala lakho ihambele right ngiyavuma. But wena njengo-aunty ukhona nje yipi imizamo uqinisekisa lengane yabuya ekhaya? Ngiyafisa ingane ibuyele ekhaya. Ngiyafisa lokho nje. Sebuyele ekhaya. Uyafisa kodwa ukwazi ukuthi kwenzakalani ngayo? Yebo. Mina ngikwazi ukuthi ngiyabalekelana ekhaya. Awukwazi futhi uyibuze? Yebo. Ngiyasenza indaba ukuthi
as much as kuyingane yakwenu noma ingane kamfowenu kodwa awunayo interest engaka ekwazini kangako ngayo. You just nje. Ngiyafisa ukwazi. Uyafisa ukwazi. Kodwa ukwazi ubuze next. Afisa ukumbona umbuzo. Ufisa ukumbona umbuzo. Akachazele yena. Yebo. Hayi, niyayizwela ngane zakwethu, akukho kungenziwa sichaka phela kuyena uNkulunkulu egcineni. Okwami ukubuza umuntu njengoba nimuzwa nje siyamthola khona la. Kuphela nje into afuna ukuyazi ukuthi ezwe ngondodana kwenzakalani. Yena nje akazi lutho. Futhi wafika wahlala naye waqeda lapho wanyamalala amthatha njengengane nje eyaduka ekhaya. Asazi ukuthi kuyisigaba esilandelayo ikhona into ehlangana esoyixoxela ubhuti siza ukuthi uAnti uyayithatha uyayamukela iyona iniqa. Asambe Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Alright ke siphinde sibingelele emakhaya ohlelweni olibizwa ukuthi indoda ayikhali njengoba nasi igama lami King Sicanga ngwaloqa sasibuyile ke esigabeni sesithathu odabeni sike saliqalaza sabona ukuthi no kuyadinga ukuthi sihlangane sonke sibe la sizoza ukuthi kwenzakalani Mlangeni Yebo bhuti. okay Angiyaphila phela ngizothini? Ayi kuyaphoqa ngane Ya ngimele sila. Odabeni olukhulu le ndoda engakhali. Kodwa this time around ngathi uba unenkinga umama? Yeah ngathi umama Ulahlekelwe indodana. Indodana yeah uma Whatever. Whatever noma yini. Noma Kodwa yini. kusala sifuna ukubona ukuthi indoda ikhaliswa yini. Yeah. Zabo yambona uAnti. Yamkhumbula. Yamkhumbula. Anti nangu Zamo. Sawona Zamo. Bengani. Njani? Wabekela nenka ekhaya yini inkinga? Ayi. Yini inkinga yakho? Anti nje ngasho ukuthi angifuni ukuba isehluleke kuthiwa ngishoda ngemali. Hayi buyele ekhaya mntanami buyele ekhaya Zamo. Uhamba nini uZamo Anti ekhaya? Na manje ngihamba nami. Anakini. Kodwa ehamba ekhaya awusakhumbula ukuthi kwakuyini esuka. Angikhumbula uhamba wabaleka. Zamo yabo kuthiwa wabaleka mina isitori ngixoxele sona sihlangana ihlobo nokubaleka into sikufanele. Indaba ongazange uvalelise kahle usho ukuthi ufuna ukuyozama. Awuchazela uAnti ukuthi yini yakuhambisa ekhaya. Anti into engihambisa ekhaya ngasho ukuthi ungafuni ukuhluleka. Awushongo. Anti Awushongo kimi. Uyakuchazela manje Anti ukuthi achaza ukuthi isiphi isizathu sakhe. Chaza Zamo. Anti le day uthi ngihambe ekhaya ungafuni ukuhluleka into ngicabanga ukuthi ngazi ngathini mhlambe beke ngiphinde ngingene ingxabane ngathi ezakho Anti nobaba. Kodwa ngicabanga ukuthi bezikangidingi. Kodwa ngicabanga bezagcina sezingena kakhulu ukuthi ubaba noAnti kwangixabana yini inkinga. Engicabanga ukuthi lezo impendulo ngazithola kuwena kodwa ezinye izinto lezi ezidala ukuthi sithathe izinqumo ngizibonele ngoba ngiyibona. Mhlawumbe uAnti akanampilo nobaba zangishiya impilo. Ujaha isithunzi kodwa mina la ujaha isithunzi uZamo. Yeah. Ngizokutshela ukuthi indaba ngisho kanjalo. Ngoba sikhulume naye uZamo uncorrect bhuti wami yeso. Sikhulume naye washo ukuthi ukhulele ekhaya emzimkhulu correct. Ukhulele ekhaya emzimkhulu ukhuliswa ugogo umama engekho uma uyena yedwa ezalwa ngaphandle. So waqeda isikole khona lapha emakhaya. Ngenxa ukuthi ugogo ukhule emfundisi ukuthi yena awubuye ekhaya inkomo zingekho. Okay. Leyo ukuthi ima inkomo esemandleleni ilahlekile nawe lahleka nthi sizayitholakala. Kusho ukuthi ukhule ngaleyo mentality. So I think le nto yasiyamlokhuza kakhulu into a point nayo ukusebenza kwakhe kanzima akafuna ubuyela ekhaya ngenalutho. Then he decided to further his studies ngoba esecompletile umatrikuletsheni waseza kephi waza la eThekwini ila esehlala khona noAnti efunda. Kwase kwenzakalani wangasithola istipend? Ngoba zangahlangani uncorrect nje bhuti wami ngenzela ukuthi kusheshe. So mase ngayithola izinto sengasahlangani wabona ukuthi uzobe isicefe nakuAnti akasakwazi ukurenta sefanele acele kuAnti. Waseke Anti kwa decide ukuthi aphinde abaleke kodwa hayi ngoba eqonda ukubaleka ngoba ethi ufuna ukuyozama njengendoda isifiso sakhe ukuthi abuyele ekhaya eyindoda enamandla yonke into ihlangene. Ngamafushane uZamo Anti akabalekanga ekhaya kodwa unento yokuzama ukuyimela ezindoda. Une mentality akhule ngayo ekhaya yokwazi ukuthi ekhaya uma kukhona imfuyo elahlekile awukwazi ukubuya umfana uzohlala ekhaya ufuna uhambe ulahleke nawe until izibe yakho. So wayithatha lento ayigoqulwa ayibhekisa empilweni yakhe ukuthi yena mayizongena ekhaya ufuna ngene no plastic
mayizongena ekhaya ufuna ngene kukhona yonke into ebonakalayo ukuthi naye njengendoda khona iqhaza libamba. So now sengifuna ukuthola kuwena ke anti ukuthi enganeni efana nale unayo mentality yokuthi umuntu wesilisa ufuna kube na something ayenzayo ekhaya ocabanga ukuthi yaba imbanga lethu zamo abone ukuthi naye akahambe. Ayikho. Ngiyakholelwa kuleyo ukuthi indoda izame. Indoda kufanele izame. Shuthi indlela ekukhulwa ngayo. Amanye amakhaya cha kanjalo, amanye amakhaya kanjalo. Of which sikhuluma iqiniso vele siyazi ukuthi even the Bible iyona elahlekise because sesinama expectations from abantu besilisa because of the Bible. Ngoba uthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli ithi incwadi engcwele. Owesilisa uyodla ini? What does that really mean? Phela sazi mhlawumbe besho kwabanye not thina. Kodwa wathi umuntu wesilisa wesifazane athobele ngokona ka asazi ke phela before angithi ke wona before siqalisa suka kowesilisa. Okada asiyeke ke story for another day. Wena right now uhlala la uhlala khona ngenxa ukuthi uhlaselwe ingcindezi yokuthi ufuna ukuyibona nawe ubambe iqhaza. So sixoxeleke no-anti ngoba u-anti umuntu wamazwi amafishane. Sesifuna ukuzwa sayidini lakho ukuthi yini ekwenza ubone ukuthi no la ekhaya from la okhulela khona ukuthi nami ufuna ngikhule ikhona nengcindezi eyenza abantu abakhula nabo babenza kangcono kunawo othi nami one day ngifuna ucontribute la ngibonakala ngiqame ukuze nginakeke kubantu basekhaya ngoba abanginaki because anginalutho. Njalo. Angazi noba mhlambe umbuzo wakho uzwile mhlawumbe ngicela ukuphinda. Sengibuza ukuthi ikhona nengcindezi awunayo kuma family members eyenza waze wathi no nami kufanele ngibe na something uze la ekhaya ngizo recognize. Mhlawumbe ubona ukuthi abakunaki ngale ndlela afuna ukunakeka ngakhona ngenxa ukuthi awunanto. Hayi ikhona yakho incindezi ekhaya. Cabanga mhlawumbe since ngiyabona ukukhulisela ungazi wenzele into esiko mhlawumbe ezinye izinto zipheze affect kodwa yona incindezi nje behleli khona ukuthi eyazi wena mhlawumbe awungonwala ubonakala ukuthi kanti kunjani ngowala kodwa kuphela kusuku le mongikhula nami lo mhlawumbe ngowala angivele lokuyini kanjalo. Okushuthi wena ngenxa ukuthi ubungakhuleli vele ngaphansi komuntu obaba wakho ngqo. Ubukhula nezingane ezalwa ubaba wakho lo oyistepfather. Yes. So ubunento yokuthi nawe awufeel kahle usekhaya. Ufile ngazi ukuthi bengakhona into oyenzayo uyiprove ukuthi nawe khona into oyenzayo la unako njengabanye. So now ke usumuvile to eThekwini. eThekwini ufuna uzokwenza mhlawumbe uxoxela mina ongazi story sakho beside uthi uMagasela usokwambeka stars. Mina ke ufika la eThekwini uza ngenhloso ukuthi ufuna ukubuyela ekhaya usuphethe something. Yini eyakwenza waphazamiseka kuleyo goal yakho la? Njalo. Into eyangenza ukuthi ngiphazamiseke ngasho uqala ngasho ukuthi imali ngoba mina ngumthengisi. Okay. Since ngumthengisi ngasho ukuthi there's some finance. Okay. Only point nalo ukuthi nayo le nto ukuthi ufuna ukuba nekhampani yami yabo. Kodwa vele uba nekhampani ufuna uqale kwenye inkampani ngithi ngaya kwenye inkampani ngathola ukuthi ufela ka3. Yabo dalo pressure ngenza ukuthi should le failing ngabe based on me. Nje. Since ungazibona umuntu ekhaya efeyila waqala ukubona ngawo. So one nento ukuthi ngobela nalo fail ekhaya enganeni engazalwa nazo isune sisodwa noma ke enzalweni eyodwa kababa wakho uzothatheka kanjani? Yo angazi noma niyayilandelana izinto ezenzakalayo la kwindoda ekhaya. Abanye abantu bayakwazi ukuxoxa izinto zabo bayebeke ngqo zihlalele. Abanye babancane emazwini kodwa ubona kuma actions abo bekhuluma ukuthi nansi pressure la ekhona. Einganeni ezalwa ekhaya ngenzeka zo4 zo5 zo6 but zonke ayibehave indlela efanayo. Kumsebenzi womzali ukuthi akwazi uanalyze impilo yengane nengane so that kungabikho ezizwa uncomfortable kuzona zonke izingane nengane izibona ukuthi nansi indawo yami ngibelonga la afuna ngenza ukuthi no2 no3 so that singazoba abafana noZamo abazofila sengazi ukuthi akwanele kuba khona kwabo bafuna babe nezinto abayiletha ukuze babonakala ukuthi nabo bakho. So now Zamo ubudlelwane bakho noma ake siye kubona ke manje besides zonke lezi zinto bekunjani? Ngasho ukuthi first time ngingagxili ukuthi ngifunani. Bongumuntu we distance
ngicabanga ukuthi indlela yempilo nayo mhlawumbe wayikhetha ngendlela ukuthi umzali namatoho angafuni kodwa manje ubudlelwano bami nobakhe usawa ngoba no-anti emxoxela ukuthi hhayi lo muntu wahamba futhi sokungaba indlela yefoni ngaba umfona kodwa still uma usane-pleading yokuthi ndodana ungabuya kodwa mina ngisanaleya doubt naleya tintsho ukuthi eyi bekwazi ukubuyela ukwenzakalo still base ngibuya still ngisabuye ngiqale phasi phela manje phela usofuna ube nayo ngathini mhlawumbe umsebenzi wesandla into engiyiqhenya ngisho ukuthi le nto ngiyayazi. Langeni mhlawumbe masibuka udaba likaZamula ngibona indoda efuna ukwakha izinto yona ngokomqondo wayo ezimvalele khona nangangokuthi angabi nayo indawo yokuhlala enayo ngenxa yokuthi unezidingo ayidingayo yena engagculisekile ngazo ngempilo yakhe okwenza ukuthi manje ke nanokuba ukhona uma uyaphila nanokuba khona abanye abaphila bangamsiza kodwa akakubona ku-enough ungaqhamuke ephaketheni lakhe. Simsiza kanjani umuntu okholelwa ekutheni ukuze abaluleke ufuna kube na something ayikhiphayo? Yo kuba nzimana ngifuna uqamba amanga because okunye akubalulile ukuthi yena uhambile wayofunda kahlahle ufuna ukuba salesman. So mina ngithi yazi bengasakwazi ukuthi aphindele ekhaya aqala amagwinya mhlawumbe noma yini noma whatever ukuthi ngathi ngizime emakhaya because abantu bakholelwe kuyiphekeleni akulula ukuthi umuntu ayopheka kwenye indawo but yabo kodwa ngoba sikhona okunye angakuzama noma thola amatoho la bese eqala lokho angakuqala then bese yohamba ekhaya kodwa khona kufanele eqale kodwa fanele eqale kuyena ngoba yena ukholelwa kuyena kunomunye umuntu. And nenye into engiyibonayo la ngibona ubhuti ngathi unalenkinga leyo yokuthi abantu abayona inkinga uyena uyinkinga khona abantu siye sibablame sithi hayi ukuba ugogo ukuba sometimes it's not even that kusuke kuyena because yabuka ukuthi u-anti uthi wabaleka yindaba abaleke uma ukuthi sizathu sakho fanele athi anti angisanayo imali yokurent isayiphetha ngisitholanga so njengamanje ngicabanga ukuthi ngibe ngiyozama u-anti ukuthi yini angamsiza ngayo. So lento yakhe ukuthi azabukeke njengomuntu obalekayo ingoba yena une-conversation yakhe yedwa kwikhona lakhe angakwazi ukuyitshela abantu but deep down uyalidinga usizo. From the bottom of my heart I feel like uyalidinga usizo for the person ohambile uqedile umatriculate and also wahamba waye e-CUT right CTU or CTU wayofunda so yabo lowo muntu uthi unalo ulwazi exactly my point. So I think usizo alidingayo basically ukuthi athole itoho noma liphi esikisi. Akusibona bonke abantu abahlala emgwaqeni abahlele ngoba beyimidlalo emakhaya okunye kuwukuthi mhlambe bahlulwa ama-drugs abanye besebentshetshe kakhulu emphakathini beshawa sebaze babaleka cha abanye yebo kunjalo kodwa inqwaba yabo baneziqu njengayo lo mfowethu esikhuluma ngaye uyadinga usizo uyadinga futhi ukutakulwa mhlawumbe thina nomlangeni siyahluleka umnikeze advice right when you can come up with the advice ukwazi ukusiza lalela this show is not about ukuthi si-trend thina it's about ukubona ushintsho emntwini nomuntu ungacabanga ukuthi abantu beza la sithanda indaba no sithanda ukubona ushintsho emntwini nasemntwini ngoba in fact la behlala khona nabo bayazi akuyona indawo right ukuthi uhlale umuntu ophilayo ofuna ukuphila ofuna ukuya phambili indawo nje ukuthi uqhube kancane uphinde ubone indlela uhambe nikhona ke nomphakathi umuntu ngumuntu ngabantu asisizane phela. Langeni ukhona okusala befasana uzabo ucela bandla bhuti wami usho mhlawumbe singakwazi khona indawo utholakala kuyona efonini or anyone ofuna ukukusiza ngokwamatoho ukuze ugcine uqale kuyenze le sifiso sakho. Ngicabanga ukuthi ungaba right ukushiya inamba ne-Gmail. Hawu siyabonga. Unayo license? I can't license. Okay, cool, no problem. Ngicela ushiye inamba ukuthi sitholakala kanjani and also your email address. Okay, inamba yocingo ilapha ku-067 812 9316 namba yocingo bese email yami ithi Zamokuhle small letter magojo @996@gmail.com. Sekakuvalela uma ngaphandle uzizwa kanjani usumbonile ndodana ukuthi uyaphila u-right? Angiyajabula kakhulu. Bebekahlele endaweni e-right. Futhi uyingane e-right lokho konke akushoyo uyakwazi nawe ukuthi uyingane e-right. Uyakwazi.
Uma akazile akandile la. Ushaya nje u-one word aphume. Kodwa iyafana nayo Zamo because naye wethu do a lot of digging yabo in order for us ukuthi simthole ukuthi umuntu onjani yini emlethela ekhaya. Anyway siyabonga kakhulu bafethu for isikhathi senu. Si Black Life TV hayibo sikithi Black Life TV. Akasela. Yey, ongilahla umuntu kaza kodwa sibonga kakhulu asivalelise for now sithemba uzophinda sihlangane ngokuzayo njengoba seshilo. Peace out. Is there Black Life?